usahamba phambili ngamavoti uRoman Williams kwiBallon d'Or Awards. Ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kubukeka kusathembisa ngamavoti ku-goalkeeper waseNingizimu Afrika uRoman Williams emva kokuba nominate phesheya kwiBallon d'Or Awards. Ophethe ezemidlalo eNingizimu Afrika uGayton McKenzie unxusa abalandeli bebhola laseNingizimu Afrika ukuba baqhubeke nokuvotela uWilliams ukuze abuye nale ndondo ekhaya. Ukunominethwa kukaWilliams kuyi-Yashin Trophy Award kumenze kwaba umdlali wokuqala ngqa kuleli othola ithuba lokunominethwa kwiFIFA Ballon d'Or emva kokudlala ngokuzimisela kwiqembu leBafana Bafana kanye neMamelodi Sundowns. Wembukeli umanqoba we-Yashin Trophy uzothulwa kuma-award emcimbini ozoba ngomhla ka-28 October. Simfisela konke okuhle uRoman Williams. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora.